Turu, love you, dog, love you, love. This is Babu Dr. Babu says, Gishinje Nama Mike. Gishinje Nama Mike. And this is Babu Dr. Babu says, watch, I'm not for a pleasure. Kettle of Zoloman, Sagan, video goes, Yakelazan. I'm trying to get a shoot as a previous internet house buildings is a 19th floor, it's 1904 to 1905. Siabonga cool. 2026, I greet to people. Yeah, I guess cool, man. I'm coming as Douglas. La. Ngiyashintsha manje ngigqoka iskipa ba4 centric. How is this? Ake ngishuthe ngisigqokile ke. Abanye abantu abamnyama laba, abantu abasha laba abenza umsebenzi omuhle kakhulu. This is ba4 centric. Yeah. Ba4 centric, this is Babu Dr. Babu says, ngena ku YouTube and write ba4 centric, ngena ku socials, write ba4 centric, then you'll see them, you'll know. Wow, this is beautiful. See. Yeah, see. Yeah, this is Babu Dr. Uyashuta mhlanje ufake igqokiswe uba4 centric. Thank you very much. Bakithi ake ngibonga kakhulu ngibingelele. This is Babu Dr. Babu says ngojabule ngigqoka isigqoko sami futhi manje. Oh, black and white, iyagqilaza lento. This is Babu Dr. I greet you with the best greetings. There is no other greetings that I can use, but I greet you with the best greetings. Siyabonga, akwenzekanga ngoba sifundile, akwenzekanga ngoba sinemali, akwenzekanga ngoba siyiqhwaga, akwenzekanga ngoba kunabantu esibasabayo, but nanku lo nyaka suphinde wasifica siphilile. Esizokucela ke nakumdalo wezulu nomhlaba, umdalo wezinto zonke ukuthi ebesikwenza last year okuyikona okusenze saba yilento besingafini kuba yiyona, sizocela ukuthi namhlanje sibe allergic yokulezo zinto lezo singakwazi ukuthi sizenze. Yeah, because the reason why I am greeting with these best greetings ba4 centric wangisizwa ngigqokisa khehle. Siku 2026. U20 sinama even numbers, sinama odd numbers. This year it's 2026. It's going to be a number that it is fair to everybody, which means the terrain, it is flat. Very few people will ever fail kulo nyaka lo, but I have to tell you the truth. Very few people will ever fail kulo nyaka because lo nyaka is an even number. Ku-flat kunoma ubani. Umuntu othi uhamba icala kulo nyaka mancane amathuba ukuthi uzoluwina, more likely will be sent to jail. Abantu abaningi abazoba kuma-admission because the terrain is open for anyone to die if he has to die, and bancane abantu abazo-discharge. Engisho ukuthi kulo nyaka lona play things differently because kunabantu abaningi this year who will pretend as if kade babefisa ukusondela nami, kade bekhonze, kade bewukuthi, kanti those people are venomous. Because lo nyaka lona unyaka wena oyitshela ukuthi unyaka wakha, kanti unyaka ukuthi wakhe izinto zakho uyibhekise ngakwena, ngoba kunabantu abaningi akade bekuzame ngayo yonke indlela ukuthi ungaphili but bahluleka. But this year they will abort that. They will let the system kill you. Because once bakuyeka bangalobe kulandela bangalobe kuhlupha, you stop protecting yourself, you'll put your guards down, meaning that uzoba more relaxed ngoba uthi hayi seku right, amarazo right, amarazo shibiza nawe uyabamba, sihamba nazo ingane ngeqinisa right amarazo, kanti they are collecting a disease for you that will accumulate and augment and then explode within your internal vital organs. Kulo nyaka kwa 2026 baningi abantu abenze kahle, sababongela ngayo yonke indlela, but ukusebenza kwabo kuzophelela ku-2026 because u-2026 it is scheduled to be one of the hardest. Because believe you me, kungcono ngisho ukuhamba endaweni ekhuphukayo nehle kunokuhamba endaweni straight. Indawo straight idonsa imsipha la ngemuva because umzimba mama sela akukho laba uyakwazi ukurelaxa khona ku-straight. Engisho ukuthi ukujima osekwendo olwandle kunzima kakhulu nokujima eintabeni wehla wenyo because umzimba uadjusta ngayo yonke indlela. Engisho ukuthi don't relax a lot. Believe you me, labantu laba kade ubabiza ngabangani bakho today babiza about as if abantu baziyo, not ukuthi you still recognize them or endorse them as if are your friends. Believe you me,
izinto are not going to be easy the way people they portray. To lose a job, it will be like losing a toilet paper somewhere else. And amacala ocanga ukuthi uzowawina kwase-CMA, they ain't going to be ready for you. Reason why South Africa has no time, because now we are planning ukuthi sifuna ukuya ama-election. Everybody is skeptic. Asazi kunamanye amaqembu athi awazi ukungenela ukhetho la 2026. Kunamanye amaqembu asaxabana nangamanje ngaphakathi. Kunamaqembu asabanga i-election yobuholo obukhona njengamanje. Kuzoyiwa kanjani kuma-elections namaqembu kanjani? Engisho ukuthi lo nyaka it's going to be one of the conflict year you can ever imagine. It's one of the njengamanje last year we had children abahambe baya emazweni angaphandle bayolwa ngicela ungasebenzisa igama, but I'm not too sure ukuthi bobuya in one piece. More likely they'll come in body bags if it happened. This is 2026. Nabazali abangawudlanga kahle uChristmas, ingane zabo ze-AWOL, ze-abstain zikhe emakhaya abazobuya nina akekho zivuma akekho ngazivuma. Engisho ukuthi this year 2026 sizocela ukuthi udlale izinto zakho ngendlela okuyiyona and start to suspect noma ngabe yini, zibuza ukuthi kwalula kangaka, why it is so easy. Start to suspect kunomuntu okhiyeke ngonyaka odlule, manje lo muntu usemi kanje kwena. Zibuza ukuthi lo muntu waseba nothando loyiqinisa ngako uJanuary, hayi angeke ngithi kanje, uthi babudodela ngithi kanje, lo muntu ngathi usefaka inzipho kumina, kanti lo muntu kwakudlaliseka uyabamba phela umhlopho niyakhanya. Kunezinto ngempela obona ukuthi hayi lo bhuti lo ufike kumina right, lo bhuti useqala ungibekela inkinga zakhe usefelwe imoto, usekuthi ubizwe kwi-interview eKempton Park, sefuze ngimthenge isithi eBanon. Siswami ima kanje, kunento ethi nje hold, look after yourself, bheka ingane zakho ukuthi zibuyele esikoleni zinawo wonke inamaninzi demands asesikoleni. Bheka le ndlu njengoba uthi uzopenda isilingi ukuthi usuyipendile njengoba icracker isilingi, akuqala ubheke lokho. Umholo wakho oqala lozoba nawo uJanuary. Start not to make mistakes. Thathu please abanye abantu ngomholo wakho, ngoba uzothi uzama ukutshengisa ukuthi ngempela uzalo luzobona ukuthi ngabe ngizamile ngamandla onke. This year we will bury people that esingalindele ukuthi sizobangcwaba. Trust me, kuzoshaya uApril sazi ukuthi abantu sebeyihisi, kuzoshaya uApril abantu sesibagezela amafosholo. This is a different year altogether. Engisho ukuthi asidlaleni amakhadi ethu asibe more soft and stop indicating and show power to other people, because those people, they don't have power to show you. They'll got explosive to throw it on you. And when they throw those explosive, they'll explode. You cannot hold those fragments not to harm you. Engisho this is 2026. Ake sibuke, but singabuki ngendlela abasitshele yona, ngoba indlela abasitshele yona bebesideceive, bebefuna ukuthi senze ama mistake. I ain't going to make this mistake. I'm not going to make mistake. Yeah, people. I also closed last year against izinto that can help me. Against izinto eziningi ngizenzile. But when I closed this year, last year, but engikufuna this year, I need to help my clients to repel what is called poverty. Sikubonile ungabi nayo imali. And abantu ungabi nayo imali, kuhlukile ukuhlupheka nongabi nayo imali. Ukuhlupheka yenye into, ungabi nayo imali enye into futhi, because it's whereby mengifike eMalawi ngibona poverty rather than lack of money. eMalawi they don't lack money, they are in extreme poverty. Ngisho ukuthi singafanisi izinto. But this year what I brought ngilungise isimo sokuthi I have to throw a storm kuwena that will cleanse you from the poverty that okuyona. Awukwazi ukuthi ungathi usebenza kahle ngakho, ngishaya namahloni ukusho ukuthi wenzani kwawena, noma sihlangana uba namahloni uhamba nama colleagues zakho ayilento wena ufana nayo, uyabo, ayilento wena ufana nabo, kodwa awunalutho nisebenza ndawo ushawa amahloni. Engisho ukuthi awungashawa kamahloni, awungashawa amahloni, ngoba this year sikhathele inyanga ezifaka ama CV, sikhathele inyanga ezifaka ama CV, and inyanga kube inyanga endaweni yabo yobunyanga. Yonke lento sifuna ukuthi sibalekele laba bathi badinga ukulekelela, but sibalekelele with conscious and understanding ukuthi konke abakunawo bakuzamile, but thina basithembile, but we must make sure that ukuthi into esibanika yona iyona. This year 2026 angeke ngichaze, ngizoyichaza nje kanje. This year 2026 unobuthi, it has poison. Ozothi wena uma lo poison uke wawuthinta, it will harm you, but when 2026 won't be harmed. Let me correct the spelling. Do you know that the snake has a poison? The poison of the snake, it's so venomous. It can kill 100 cows immediately. It can kill 20 bulls immediately. But that poison does not kill a snake. We've got to be careful about these people that you are bringing closer to you.
They're so greedy, but their greediness does not harm them. Okay, let me correct the spelling. Those people that you bring closer to you, they are so jealous, but their jealous does not affect them because they are the storers of jealous, same as the snake. The snake, in order to harm you with that poison, it has to come very, very close to you. A snake will never kill you unless it has bitten you. In order for you to repel kubantu abanjalo, rather don't collide with them. Don't go closer to them. Uma bekubiza kule mcimbi engenamsebenzi ungayi. Uma bekufonela ngendaba ezingenamsebenzi ungathatha ucingo. If bekusendela izithombe ongazidingi efonini yakho, zidelete ungakazifundi. Ama video nama sound clips awu wadelete ungakabalaleli, because ukulalela kufana nokuya khona. Awu understand? Ukulalela ufana nokuya khona. Ukubuka isithombe akunika sona kufana ukuthi usuyile khona. Usuthi amasimba la kuyakhona ke abangijwayele kanti bekufuza ukuthi ungayibuki le yanto le. This year ngifuna ukuthi sikhulume into ezinesense, izinto ezizosakha, ngoba ngempela sihlale kakhulu kuma social media companies abenganasiza download ama apps engewona ebesingakwadinga emafonini ethu. Namhlanje wena nama app ocansi ngokuhlukahlukana kwawo awuwadingi. Namhlanje nama app okugembula efonini yakho ngokuhlukahlukana awuwadingi. Once you deleted those apps, ukhona into ezokwenzeka. Go to your Facebook and ubheke labantu abagcwele lapha ku Facebook ukuthi do you need them actually? You just don't need them. Go to your emails. Delete onke lama emails aqale phansi 2025. Funa ama email close to 3000 wena. Awukazi wafunda one amaningi angama spams. Delete yonke lethu uqale phansi so that ingqondo yakho izokwazi ukuthi vibrate, because that alone it will block your aura. Your aura won't function properly. We as human beings, we have to pitch kulo nyaka kulesikhathi with readiness. This year is ours. No one will take away from me. Amathuba avelayo are favoring me rather than watching abantu bethatha amathuba ngabe eza kumina. Kunabantu esinabo empilweni esibagcine kakhulu ku 2025 2024. Sinamahloni okubatshela ukuthi asisabadinga impilo zethu, but the time is now. Be brave enough. Stand up now. Siswam, stand up. Take your makeup off. Susi week. Zibuke esibukweni. Usho ukuthi mina uMaxole ngizoyenza lento le. Izokwenzeka futhi. Akekho umuntu omsabayo ukusuka kuyena. I repeat, siswami, akekho umuntu othi wena uyamsaba ukusuka kuyena. As from now, take a bold decision ongayithathi inamba ongayazi. What is the meaning of that? Delete inamba yalo muntu lo efonini yakho so that ezongena kwekhwaya labantu ongabazi. Ungamblock. Delete inamba yakho ngoba uma umblock uzokufonela ngenamba athi awangiblock yini mnganami, cha, delete le number so that ungeke usokwazi. Akekho siswami ungakhohliseki. Njengoba ngithi mina be yourself, washa nje kahle ubuse ekseni, hamba uxuba, gqoke nje kahle, ube comfortable, musu uzibuke ebusweni, thathi wekho uyibeke phansi. Uzibuke ebusweni ubothi this is me, akekho umuntu engisabayo ukusuka kuyena. You are fearing no one who can walk away from anybody and who can disappear kunoma ubani. Believe you me. Kunezinto ohleli kuzona, uhleli phezulu kwedamu lomqamela limanzi. Siswami, you are better than that. You are better than that. Hlala phansi nalo bhuti umtshele nje iqiniso. Umtshele ungamtshela samthanda because awazi umthanda vese. Into ayenza ukuthi umthanda ayikasayenzi le nto. Manje ayikho into ihlaleleke. Hlala phansi nawe umtshele ukuthi yazi into akanomuze understand le nto. Bengicabanga ukuthi me and you sike sinikane ispace ngoba ngiyacabanga nawe ukuthi kulonyaka udinga ispace sakho njengomuntu kunezinto ofuna ukuthi uzenze. And nami I think I need a space. I just need to be alone for this first 3 months. And thereafter sizobona ukuthi kwenzekani ngale kwaloko. Mesethi yini osangithandini. Ungasho ukuthi no, ungasho ukuthi yes, uthule. Athi hayi wathula bengibuza. Musu ubuzwa wangithanda yini wena? Ungangibuzi ukuthi wena uyangithanda yini? Wena wakwangithanda yini? Athi yini usho ukuthini musho njalo ukuthi sicela siyeke le mathandana asikhulume nje sikhuluma lesikhathi lesi ngeke sipretende kakhulu. Sipretende kakhulu ngoba kunento oyibonayo uyazi njengamanje understand when there is a brother out there, he's supposed to be in mainstream ministry.
ikhona lento iyamshisa ngaphakathi lento but lo muntu wesifazane uthi usufuna ukuqala lento yakho-ke umqola abantu nithi ngabafundisi awukazi uthathe ngisho ishume kumuntu kodwa uthi lo muntu wesifazane uthi ufuna ukuqala lento yakho qola abantu nithi ngabafundisi kunale nto evuthayo ngaphakathi lo muntu wesifazane ufuna uhlaye naye phansi hlala naye phansi umbuzo iqiniso uthi uma ngabeka u5 million la in US dollars bese ngikunike u10 minutes ngithi khuluma noNkulunkulu ikuphi ongakuprefer yazi uzothini uzojika lo nkulunkulu ngabe ngimbona phi ngathatha imali because that woman does not believe in God. That woman does not believe in God. Ngalo ndlela mshiye. Awuzukwazi ukukhulisa umbila nokhula mushiye. Mushiye. Yabona Razo sibanjwe into ezingenamsebenzi. Lento kama wakho akuphushela kuyona ethi akhala ekhaya uwenza isilimi olethu. Awukwazi Razo una 2 years usebenza sekutshela ukuthi ufuna wakhe le madladleni. Abamba lokishi umhlophe phela wena awukwazi una 2 years usebenza kuthiwa akhala emadladleni. Irazo yakhe inetekisi. Irazo yakhe inefro. Inomuzwayo. Ayikaze yakhe ngisho itoilet la ekhaya. Kodwa nona 2 years iolasi sithi ufuna wakhe. Isister yakho inonyaka isebenza. Iyalotsholwa manje ayikaze tshela uthi yakhe. Wena kuthiwa akha. Ayikho lonto abayishoyo. Ayikho lonto. Uyakutshela futhi ugogo ukuthi asibone ngane uziningi kanjani lengane ilala kanjani. Ngoba uyasebenza manje. Usho abashana bakho wena unangane. Abashana bakho la kubuza balala kanjani shutho wakhe hostela. Ayikho lonto. Take that man obuzokwakha ngayo ifake kwa education go study something else. Advance your academic level. Improve your knowledge. Asikho isidingo at the age of 31 years kuthiwa wena wakhe ekhaya wenza isilimo. Wakhela bani ekhaya ugogo na 67 years old. Lokho kuzobizwa uNkulunkulu na 72 ahlale 5 years kule ndlela lokuphendula kube hostel. Wena unangane la ekhaya kodwa manje bakumeka bakubambe ngemuva bathi hayi ngeke ufuna wakhe phela. Irazo yakho ine tax nomuzwayo kazi tshela yakhe. Yayingahlula ukuthenga iquantum ihlula ukwakha itoilet la ekhaya. Kodwa nesekuthiwa wakhe lento uyamosheka ubuyele emuva. Ubuyele emuva kuyakutshela uzokwakha la ekhaya. Ushuthela idladla lakhe 4 bedroom house owakhile emakhaya. Uthi noma kanjani kodwa sakhile emakhaya ngiyakutshela akubona umuzi wakho. Sutshelo madumeke akuwona umuzi wakho loyo ikini wena usazoganwa usazothola intombazana sempumalanga uhambe uyoyicela nithatha isinqumo ukuthi niyaganana niyashada emva kaloko ifuna umuzi wayo ufuna ePitritif uthi wena ayisizobuyela ekhaya uphongathi ngeke ngihlale nganzakile ningangaka mina uthi manje lo muzi engwakha ngaka athi phela wakhela abantu bakini there was nothing wrong about that wena mase kufuza ukuthi wakhe la ePitritif akusenzeki lapho uhlele khona ngane ezo2 ina 4 years ina 2 years ihlele eflatini idlala iPlayStation ikhuluphele ingane izoba ne-diabetic wathatha imali into enganamsebenzi ukhokha iloan yemali yokwakha kini into engakusizi nanamanje ingane zakho azikwazi ukuvakasha lapha kini ingane zakho zibizwa ingane zesilwanyana umngakho umntwana abamfunda emadladleni ingane zakho sinokukhuluma isingisi abazifunda ekhaya umfana wakho kuthiwa ngathi kuyisitabanyana ke nje lokho kodwa umuntu uyini lento ayenzayo wasana sukela isilwane nje nobuka nje ukuzela ngathi kuyisitabanyana ke nje lokho kusaba ngisho inkomo ingane zakho abasikeqi ngaze emadladleni kakhulukazi uma wakhe akazigcwali ingane zakho ngobani wena wathatha umntwana ngalo ndlela u7 uzohleza ume kanje ngiyakutshela Razo ungadidiseki lo mali abathambuka wakhe ngayo thatha lo mali uyifake kwi-education zifundise something else. There's nothing wrong about to be higher qualification educated rather than having a big house. Having a big house ekhaya without acquired academia we are nothing. Mhlazane washayiswa imoto wahlala kwichair ngeke uhlale lapha kini. Ngeke uzokwazi ukuhlala kini. Ngeke uhlale kini. Umuzwa kini uistep kanje imoto ikushiya lapha ezani ufuna ukukhupha ukuthi kuthiwa phela esasebenza wafuza lungusa i-drive in le. Memeza usuzibhoshela uhleli phezulu kwe-wheelchair akekho ozokulanda. Akekho ozokulanda liyanetha lapha ezansi. Akekho ozokulanda. Engisho ukuthi ungamosha imali ngadlala abantu. This is babudoda. Asikhulumeni lento le. Poverty it is highly contagious.
njengoba ngikuphusha kanjena ukuthi ngifuna ukuthi kulonyaka ube sovereign mind thinker siqale phansi kulonyaka ngifuna ube as an independent a sovereign mind thinker and then uselect abantu ngokwento abazenzayo hayi ngento abanazo. I repeat, select abantu ngento abazenzayo hayi ngento abanazo, because poverty it is highly contagious. Being poor, socializing with more poor people, you will remain poor yourself. You will remain poor yourself. Having money, mingling yourself with people who have got nothing, they'll eat from you till you become vacuum. Distance yourself kubantu abangekho into abayicabangayo enye. Abafuthi abaningi njengamanje kunengane abayimithisile last year. Yabamba lokishi. Kunengane abayihambe ngeayini last year. Zo2 lenye na 3 months usadidisana nawe usanokuyifoko office okukhona kodwa uyazi ukuthi uyishayile yabamba. Lenye ibivesi na 7 months yahamba eEastern Cape. Iyamfonela manje ufuna ukubuya. Iyamfonela manje ufuna ukubuya ithi hey ngafuna ngihlanye wena. Zofena ngifonela umngakho lo uthi yamsaba. Yabo. Engisho ukuthi labo futhi bamithisile last year. Manje u2026 beza noJosa. Ufuna ukukhuluma nalabo bantu. Umdlalo wabo oyisex. Umdlalo wabo usex. Yabona uma usahamba intombazane ngeqiniso ushaya amaranda awu6, awu3, awu2 uyimpatha u17 angeke ukuhlale nobaba dokotela ukuthi hey mina baba dokotela ngiyawushaya u400 kabuhlungu. Nakuba amaranda awu2 kulesonto ezayo phela. Because lesi sisikhathi ukhanda uline omhlophe. Ukhanda uline wenyuka kulo line. Hayi sex. Isex namhlanje abafuthi bakhostile. Namhlanje kunabantu ababhayilile. Babhayilela ama rape last year kade kudaka utshwala because u still ufuna ukuhlala nalabo bantu. Poverty it is highly contagious. Poverty it is highly contagious. Uyabona mina umuntu engihlangane naye oyinyanga, I'm proud. Ngayi ngihlangane no King Buck emzini wakhe. Doing renovation akana bangana kana lutho ubusy esetshenzwe egcekeni. Kuyalungiswa kuyasetshenzwa egcekeni awugijima ngenyawo phansi. Kuyasetshenzwa egcekeni I speak sense. He spoke sense. That's all. He spoke sense. Kanti ukuba mina bengifike kwakho bengizofica ulahlela ikhumba eziwu2 zamagusha kade wahlabile. Shaya ngebank balance ewu00. Lapho mina ngimnandi nginyanyela. Mina uthe umushaya lo nyaka la angilande iketi. Thitheme nje qebe ngihamba uthengela imoto. Kubani ngiplan ezinye izinto. Ngiyacela nawe phuma kubantu abangenasidingo. Phuma nje kubantu abangenasidingo. Phuma kubantu abangenasidingo angeke bakusendawo. This is Babu Dokotela, Baba Sisibojabule mfana omhle nje khehla umlomo. Siyabonga. Goodbye. Thank you.